Mphathi ohlelo nodlela. Amen. Ngibelele upholi bonke obukhona. Omongameli abefundisi, uma wafundisi, ibandla lonke egameni lenkosi. Amen. Sizongena ke bazalwane kule inkonzo yokuza kuNkulunkulu sizobonga amadokodo uNkulunkulu asiphile wona. Siwabonga ngoba khona isikhathi la lamadokodo ake angaba khona. Amen. Khona la sike sahlala khona ezindlini zodaka. Amadokodo kwawo umntakabani. Manje bazalwane izinto sezaguquka sesinawo amadokodo. Amen. Kumele ukuthi size kuNkulunkulu sizowabonga. Amen. Abantwana baIsrayeli encwadini esiqale ngayo kumaLevi ngalesikhathi bese bhilini eGibhithe akekho owayenedokodo. Amen. Babefana nathi ngalezi ayikhathi. Kodwa uNkulunkulu uma sebakhiphile eGibhithe besendleleni bebheke eKhenani uhambe ebaprovide ngamadokodo. Amen. Amadokodo kusobuyindlu yesikhashana ngoba babesendleleni. Kodwa ngenxa yokuthi ayengekho lamadokodo beseGibhithe uma sebesendleleni usethi noma kuyi-temporary structure kodwa abeze kuNkulunkulu bazobonga. Amen. Usebanika imithetho ukuthi bobonga kanjani, boza kuNkulunkulu nezithelo nemfuyo. Amen. Bashisele uNkulunkulu bebonga okuhle abenzele kona. Amen. Nathi bazalwane sizobonga uNkulunkulu asenzele khona. Amen. Kafushane encwadini yesibili esifundile kaAmos. uAmos umprofeti omncane kuba profeti. Amen. Amen. uNkulunkulu uyababheka abantu bakaIsrayeli ukuthi bayenza lemhlatshelo yokushiswa. Bayenza iminikelo kodwa kunezinto abangasazenzi. Abasenako ukuhlulela basayenzi ijustice. Amen. Sekunabantu abakhethayo, kunabantu ababathandayo, kunabantu abangabathandi. Umuntu mangasenayo ijustice ukuthi noma kusenkonzweni kube khona umuntu amphiwe, kube khona angamphiwe. Amen. Kuthi uma kushumela umfundisi othile ngeke acule, ngeke amuzwe ngoba akamthandi nje lo mfundisi. Ayikho ijustice. uNkulunkulu uyayibona lento ukuthi ama-Israelite wona ayayigcina imithetho njengoba eyibekile. Bayeza kuye neminikelo emihle. Amen. Kodwa ijustice ayikho kubona. Kuyenzeka umuntu akholwe kodwa ingabikho lento yokwahlulela imlahlekele ekholwe. Kodwa angabi nako ukwahlulela. Angabi nako ukulunga. uNkulunkulu ubona lento kuma-Israelite. Yingakho ke esethi ngiyayibona imhlatshelo yenu eniza nokumina kodwa angiyamukeli. Amen. Sisazonikela bazalwane nathi amadokodo ethu. Kuyenzeka ukuthi umnikelo uNkulunkulu angawumkeli ngoba uNkulunkulu ufuna inhliziyo. uNkulunkulu ufuna justice kumuntu. uNkulunkulu ufuna ukulunga kumuntu. Base ukuze amkele lokho eza nako uNkulunkulu. uNkulunkulu akaneliswa iminikelo yomuntu ongenayo ijustice, umuntu okhethayo. Amen. Ngisho ekhaya kunengane ayithanda kakhulu kunenye ingane. Ngisho ebandleni kunabantu abathanda kakhulu kunabanye. Amen. Amen. Umuntu ongenayo ijustice uma omunye ethenge imoto
akathandi lo munye umene moto. Amen. Ufisa ngathi konke okuhle kungeza kuyena kungezi komunye umuntu. Ama-Israelites anjalo bazalwane ayanikela kodwa uNkulunkulu uyabona ukuthi ikhona lento ayifuna ukubona engasekho. Hallelujah. Usethuma ke inceki yakhe prophet uthambe watshela ukuthi angizukuyamkela iminikelo yabo. Uzosho njalo bazalwane ngithi uma sizoza kuNkulunkulu asihlole izinhliziyo ukuthi sekhona lento yejustice, kusekhona ukwahlulela. Amen. Amen. Kusekhona yini ukulunga? uNkulunkulu wethu uNkulunkulu okulunga, ufuna abantu abalungileyo. Amen. Amen. Hallelujah. Linjalo izwi losuku egameni leNkosi manje kuze bephakade. Amen. Sizongena ke bazalwane kule nkonzo, siqale kahle emini ngamukela umhlangano. Amen. Amen. Bengenzela ukuthi ngalesikhathi kube sekuyithuba lenu bazalwane, ithuba lomongameli sibonge uTrench noDela Sibongile noamukele umhlangano nahlaba isilwane sabika kuNkulunkulu ukuza lo mkhosi nje bese niqalile njengesifunda neza isilwane phambi kaNkulunkulu. Naso siyasibika ke lo mhlangano ukuthi umhlatsho lokushiswa siutholile ehlala Nkosi, asishaye izandla bazalwane. Amen. Sawuthola umkhuleko bazalwane sikhoya le nkonzo, siyabonga nodleke. Amen. Icala ke bazalwane behle umongameli sehlele ngesansi sokwenza umnikelo wezifunda. Amen. Iyabaleka